Wemama uRoms ungidublile. Hayibo, wemntanami ukudubule kuphi? Olimalanga kakhulu. Hey ngcono ngoba usaphila Nkosi yami. Ukusiphi isibhedlela ngizogibela manje ufuna ukuza lapho. Amaphoyisa wona bese wena yini? Sebembophile yini? Ngizongithola kahle lo Roms, uzongithola kahle ukuthi angisakaze phansi. Hayibo, ehambela lengane. Hayi mama kanidubulanga le ndlela ocabanga ngayo. Ufaka intombi. Mina manje sekumele ngiphume. Wena ngane kahle ufuna ukungibulala wena ngane. Ufuna ukungibulala kahle. Ufuna ungibona ngiphupha phansi. Ubonga ngisho ngani ngosiqalela uthini ukudubula. Yabona le midlalo enidlala lapha enyuvesi bese nizofaka thina. Ngizokuyeka mina. Ngizokuyeka bese bakuphinda futhi. Ngizokuyeka bekuphinde futhi. Hayi mina mama ndlali naye mina. Mina nidubulanga mina. Anginayo intombi. Vele ngeke ube nayo. Wena lapho uzofunda, ngizokufaka induku nje waba nayo. Wena lapho uzofunda wena lapho. Nginika inamba zakhe ke lo Roms. Ufuna ukumfonela. Ngeke idlale phela yena. Uyakhokha la lapha esikhokha school fees. Ngisikhokhile school fees siphelele lapho school fees. Kanti nakazileni ukuzofunda lapha. Akazileni ukuzofunda libele mantombazane. Ngisendele nje inamba yakhe manje ku WhatsApp ngifuna ukumfonela. Ngifuna ukumfonela manje. Ayema ye Roms. Bye bye ke ngizomfonela lo Roms. Bye bye. Bye bye. Kusho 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 Jengo kukom dala kusho kusho